ngisho ukuthi ngiyabavuna ukuthi uma ngabe bemkhiphele iphutha alenzile angicabanga ukuthi ke benze bathatha isinqumo esiphusile kanjalo ngoba kuningi okuhle engicabanga ukuthi ubesekwenzile wadlala kahle kakhulu yena lo mfana ke wakwaNgcobo kodwa ke okuyikona wasefike eyichamela iqeda ke uNgcobo ngendlela aziphathe ngakhona icoach mayithi ilule lisandla uArthur vele angamnake athi isandla adlule noma kusukuma lo munye ke ayomthinta ukuthi hayi ndoda wenzani afuna ukulwa impela ubona ukuthi ufuna ukushaya inqindi uyabona angaze ngiyaqala ukubona lokhu ke mhlambe angisho ukuthi akaze kwenzeke kwamanye amazwe emhlabeni kwenzeke ngesinye isikhathi kuze kushayane ngesibhakela kodwa okwenziwe akwenzile uNgcobo ngicabanga ukuthi kuyinto ebukekayo ukuthi nangabe ekhishiwe kufanele ukuthi alwe angisho ukuthi bamkhiphe kufanele kodwa nje bengafanele ukuthi ke alwe kanjalo futhi Victor nalendoda ke le uBaxter lo goalkeeper coach angisibonanga isidingo sokuthi uma ngabe engayiqhalanga icoach angibonanga ukuthi bekufanele ukuthi asukume ayomdonsa uNgcobo ukuthi wenzani wena uyini ungaqhawuli kwicoach naye ngicabanga ukuthi uLee Baxter unephutha